Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi lapho kufika khona wona lo mbukiso wakho wesimanje esikulethela zonke izindaba ezifika soke isikhathi futhi ivutha amalangabi. UThandazani ke umfowakaNcubo wale phansi enkandla emahlathi amnyama ushaya ingoma vele enenkosi phakathi ke usayidedelile lapha ke i-single track yakhe ethi ke sekuyiso ke isikhathi futhi ke wase ebhala lapha ekhasini lakhe lika Facebook uthi yeza ke nealbum lapha ke siyamazi ngempela ke ngengoma ezihlabahlosile lapha ke ezithi amabhinqa ingoma nje eziningi phela ezihlabahlosile zakhe lapha ke ezimnandi ezithandwayo ke zakhe ke lapha ke uThandazani ke umfowakaNcubo. Le ngoma yakhe ke ngempela ke yenza kahle lapha ke ku YouTube kuzo zonke nje izinkundla zokuxhumana ke iyathandwa iyatrenda futhi ke nealbum ke useshilo lapha einkundleni zokuxhumana ukuthi ke iyeza ngawo ke uAugust uqala kwawo nje uAugust iyobe isitholakala lapha ke i-album yakhe. Okujabulise ke abantu abaningi ngayo ke le album yakhe ke uThandazani umfowakaNcubo ukuthi ke izobe ibophile kakhulu lapha ke uye ke umfokamsezane kanye naye ke lapha ke umama uMaphungula weingane zoma lapha. Siyathemba ngempela ukuthi ke izobe imnandi le album yakhe ke azoyikhipha ke kunalo nyaka ka2024 wabe secela ke lapha ke uxhaso kubona bonke abalandeli bomculo amaskandi wathi nje i-album ke iyeza emnandi indaba ke ayipheli kwesimanzonzo. Siyabonga. Today